futhi ngiyadinga lokhu bengisengiwena. Kwenzekani? Kwenzakalani? Yebo. Ngathini Maduma kuwena? Benson, ngiyacela bandla. Ngicela uyeke lento yenzayo. Ngathini kuwena? Ngakutshela ngathi uma uthatha imali yami ngibuya nonina ngikonyelayo. Uma ngingenjalo Maduma kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Yonke into yakho ngiyoyithatha ngenkani. Siyakucela Ngonyama, ngicela usenzele umusa bandla. Hey umusa leyo hambe ucela enkonzweni. Ngiyasebenza la. Ngakudlalwa phela la. Imali yakho ngizokhokhela kuleli isonto Gatsheni. Ngiyacela. Ubaba la ekhaya uGumede uzongifakela imali. Uzothi uma sengifakele ke mase ngiyakufakela. Ngiyacela ngicela ungenzele mina. Sabele uphuma phi ngathi wenze njani awufoyile ngani? Hayi ngeke. Babensini kanjani manje uthi usuphahla lesi kanjeni? Okwazi ukufika endlini omunye indoda wenzele into yenzayo. Phela nami ngindoda la ekhaya nguGumede ngikhona okwazi. Khuluma noba kanjani wena? Angingazi. Hayi babensini akwazi ukuzenzela ngathi ayikho indoda la ekhaya. Lana wena awubabe nansi ingane ngade ingane yakho. Ngithinta ingane yami wena. Ngithola kahle meke wayithinta. Ha. Maduma Gatsheni. nginikeza umgqibelo Maduma. Wangayilethi imali yami. Lo muzi uzophendula inhlabathi. KuGatsheni mina uyongazi kahle. Yebo, siyabonga kakhulu babensini, siyabonga. Awubheke nje, awubheke. Azajwayele sipapaka. Buka la ngaphakathi uthi unjani. Buka la ngaphakathi. Uzenzeni ngala? Sabele. Awungitshele. Angiyaqala mina uyibona into nje. Ale sipapaka siyahlanje kanti. Ingcono bengikhona kodwa uNkulunkulu. Hayi bengizosinika amanye amagubha face mina. Kahle athi ukhona nje enza yonke lento. Hawu. Ukuthi ibhasi libhalwe ngekusasizana nje njengamanje. Hey, maye usixolele ma. Uyazi ngaso sonke isikhathi mengibone ngazi ukuthi siyaphambili. Vele kube khona into esibuyisele emuva. Maduma. Mangubani? Hayibo. Uyangitshela usithawu ukuthi Hayibo. ukuthi lesi sikumfonga lesi sifika senza kanjena la endlini. Ngithi langane mina iqamba manga noma inehaba. Ayibona uBenson, ngikalibona izulu bheka. Lokhu sithi ubaBenson ngiyazi libona izulu ngeke usize ngalutho. Into kumele ngabe siyayicabanga thina sonke la ukuthi soyithola kanjani imali yabaBenson. Uzoqhamuka phela 6000. Ngwaphesha ukuthi mangenjalo soba undinga sithebeni ngesibe nakhaya. Uzomela sifonele ubabakhe uGumede. Ngicathi khona number phone yakhe entsha engayibhala la. Indaba baba nje ayisizi njengamanje ma. Ubaba agcina kunginika number eMozambique. Ngiyasasebenza nokusebenza mhlambe lo number le mina indoda la ekhaya uBenson ngahlahla udelela mina manje. We Madu. Yebo. Awutshele mina tata. Mawukhuluma ngoGumede usho lo wakho. Umyeni wami. Lo wakilaxaze sokwenyongo yenyathi. Wakushiya nezingane, wangazondla ngisho ukuzondla. Uzothatha phi imali eyinkulungwane ezisithupha? Ehlulwa nje isaka lempuphu. Angivele ngithuleke mina. Uma sekwena usinikeza icebo elingcono. Hayi thula. Ngizwile kuthiwa iBinca Records ithe omanqwa bazothola 5000. Ilona thuba lethu ke leli. Hayi yabona ke lapho imnandi impela. Yabo mina Thembi anginavali. Yabona nama welo dumo phela nini. Lo 5000 uzolela la. Ngumede.